Yabo bafethu. Kodwa usho ukuthi awufundile wena wazi lutho ngikutshele ngamabheki. Ohlaleleni nosikhotheni ongafundile. Njengoba usuthi mina ngathathi ngangikuthanda phela ngangitsho awukahle nangona waphunywa imali nje ulayithile. Uright ke mina ngigrind ke manje kunesaluni yami nebusiness lami ke lithi mina njengamanje ekhaya ku grind ke manje olakhelwe uyena ubaba yakho ku right wena nje indaba yakho ayikho kusafuna ukufila umjolo wabantu ababili and kuba yinto enhle kakhulu mekuwukuthi labo bantu bobabili bayathandana bahloniphana ingakho ke kubalekile ukuthi each and every time unikezwe ithuba lokuthi uthandane nomunye umuntu umthande umnakekele bese uyamhlonipha sonke ke siyazi ukuthi emjolweni ayikho into ebaleke njengenhlonipho hlonipha upartner wakho ukuze nawe akuhloniphe mawukuthi unenkinga ezisinto umjolo lula kakhulu ongakwenza ungathumela inkinga zakho to umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com sanibonani gama lami ngingudlala Matifani and I am the next big thing in South Africa mawukuthi uyangibona njengamanje ngizohlala phansi ngizodinga indaba eziningi ezisinto umjolo la eSouth Africa and uyazi ukuthi sidume ngani sidume ngokuthi siyilungise siphinde senze isiqiniseko ukuthi bonke abantu abafika le ekhaya mehabe sebehamba bahamba behappy Feleni kwami khona ubafesi naye sokhuluma naye njengamanje just to find out ukuthi kwenzakalani emjolweni wakhe nanokulungisa nje indaba eziningi ezisinto imjolo eminingi eyahlukahlukene la eSouth Africa. But before we begin, let me remind you ukuthi this show is proudly sponsored by EasyBet. You can register and bet using our promo code umjolo, that is UMJOLO. Asikwazi ukwenza iphutha lokuqala ngaphandle kokukhuleka. Nkulunkulu kaMatifana sihawukele. Mntaka baba uyaphila mfethu? Ngena la mfethu 9 yamanga. Mfethu siyabonga kakhulu ukuthi usinikeze isikhathi sakho sizohlala nawe la ohlelweni sikhulume nawe sazi kabanzi nge-relationship yakho. Mina mfethu nguMatifani igama. Asiqale nje ngokuthi usikhumbuze mfethu ukuthi ubalo sinayo. Okay, igama lami ngingusibonelo ngokangqobo. Sibonelo Mapholoba. Mfethu. Yebo. Siyajabula kakhulu mfethu ukuthi sibe nawe namhlanje. Nanokuthi nje ube nesibindi sokuzohlala la. Because lento yenzayo idinga isibindi mfethu. Akubona wonke umuntu ofuna ukuthi indaba zakhe zisabalale noma indaba zakhe zaziwa abantu abaningi. But sonke siyadinga ukuthi sazi ukuthi siyalungisa lapho kubonakala kunamaphutha khona. Mfethu utheme ngabe usibhalela wasitshela ukuthi unomuntu othandana naye. And lo muntu othandana naye mntaka baba izinto azisahambi ngendlela ekade zihamba ngawo before. Take us through mfethu. Yini eshintshile? Kwenze njani? Umuntu wakho yini la angasayenzi kahle abeyenze eqaleni? Hey. Intombi yami mfethu. Enisha. Intombi yami mfethu. Hey ayingiphese nje kahle bhuti wami emaqinisweni. Ngoba nami ngithe mengithi ngiyakhuluma nomakhelwane wami oseceleni kwami wangitshela ukuthi ayingibhalele la kumina ngoba ngeke ngibone balungisela abanye izinto zabo sure unkosikazi angiphese kodwa ngiyaxolisa ukuthi ngithi unkosikazi kodwa ngizothi unkosikazi ngoba sesahlalelana nayo sisabashelana njengoba esikhathini samanje intombi yakho sewunkosikazi nenza leyo mshado weAfrikaans obizwa ngeFat and Set. Impela hayi kube njalo ke ngeke ngathi bafo ngiqalela nje esikhathini esiphambili kuleminyaka edlule ngeke ngaba nemali ukulimala umlenze kangilimele umlenze yena eseduze kuyena umuntu oseduze kwami kakhulukazi yabo ngeke ngisho eceleni kangi right kokunye kodwa umuntu ekade ku straight sami bekuyena unkosikazi wami Anish ayi ebafo kwahamba imali yami yaphela nje lihle iqiniso yaphela uthando lethu seliyabheda mfethu ngale ndlela ukuthi akasabamba ama-calls zami bengimfonela usiyangiblocker bengifika esaluni liyona lesaluni sayivula naye sobabili ukuthi ngeke ngisho ukuthi yavulwa yimina kodwa kahle kahle yavulwa umuntu owenemali bafu emaqinisweni ilapho ngivule isaluni naye
uthi okay njengomuntu wesifazane yena uzonaka isaluni yabo isaluni okay athi baba kufanele sithenge icontainer ngizame uthi okay nkosikazi thatha la kule mali uyovula icontainer angijezi kushoniwe kubo ingane yadadewabo iyagula hambe nami uyabo le lokuphambana nami angimile kahle emgaqweni ngine imoto ngoba ngishilo ngiqala ukuthi ngathola imali yomlenze ngadideka ke bafo bathenga imoto ezo2 ama2 ama second hand ngathatha ngafa emgaqweni okay emgaqweni eyokuqala yashayisa yesibili yantshontsho yena angisamtholi njengoba ngithi nje angibhale manje bafo sekabheda manje ayisekho le mali okay mfethu take me through ngifuna sihambisane yabo because ngiyakuzwa enkulumeni yakho uthi umama ukuthande from the start eminyakeni obenayo naye ube khona ulimela anganisho njalo waba khona kufika imali anganisho njalo ube khona futhi imali ingakabi bikho noma ube khona imali seyikhona bekhona ngoba nje ngithandane naye mhlambe unyaka zaphuma imali ngingazi noma mhlambe naye phela wesefundishe usinale ishe selizokhahlela angiqomi yabona kodwa mina ngangaboni kanjalo ngangibona uthando ngaleso sikhathi kodwa manje angisaliboni bafundela okay mhlambe khona izinto ade ezenza kuwena ngani angasazenzi njengamanje umention ukuthi ama calls akasawabambi ukuthi beninokuhlala kakhulu ndawonye kusho ukuthi anisahlali ndawonye manje uma uhlala ke naye phansi as umuntu wakho uthi yini inkinga uma ukuthi usalithola ithuba lokuhlala naye phansi uthi ngisifebe usikhotheni anginaka abangani bami nginake imoto angifela angizange ishiye incwadi yes anginake imoto ziphile zimoto ngoba phela into yakhona isaluni isekhona le esayivula nayo okay mengikuzwa uloku uveza isaluni okusho ukuthi le saluni le wathatha imali yakho yona le yomlenze angithi wala imali umlenze then wathatha ke imali yakho wayinikeza umama ukuthi mama ngoba naku kanje mina nazi imoto ziyasebenza emgaqweni wena focusa ngapha ebusinessini le saluni but manje lelo business seliya operator wena futhi usuvalelwa ngaphandle sengixoshisa kwenje sekuphuma omakhelwane bakhe ngala kuphume ngala kuqhamuka osikhotheni ngala kuthiwa ayishawe le nje ihamba kodwa kusemnandi kwakusibalwe indawo ingane zawo beziyangithuka kubhekele angisazi baphela angisazi njengoba nje ngithi angize la ngizongikhulumela nayo okungcono ke imuthi mina asangifuni yes angithole phela okuncane nami esaluni angisho ukuthi ngimbhuqa yonke esaluni asihlukaniselaane hayi nami angithole lokho kuphila baba impela nje bhuti wami okay no mfethu ngiyakuthola mhlambe ke njengoba isimo sinje phakathi kweni yini oyifunayo ukuthi yenzeke phakathi kwakho nopartner wakho ubudinga ukuthi mhlambe njengamanje uma ukuthi uyafika la yini ofuna yazi yini ofuna ukuthi niyilungise kahle into engidinga ngoba mfethu usengihlumeze kakhulu enhlizweni ngeke ngisazi ukuthi ngingathi ngiyaxolisa ngiyamxolela ngoba iphutha lalingekho imali mfethu iyaphela noma kuba akufanele yena abe sephuma kanje yes eselembe engikhuluma ethi ngusikhothini benginaka ama drugs yes nabangani nefe wangafanele mfethu kwakufanele yena mekubona lokho ahlale phansi nami yena wangishiya wahamba ohlala kuwo okay no mfethu ngiyakuthola mhlawumbe singabe sisachitha isikhathi esiningi asilanda umama simbeke la sikhulume naye sizwe iside lakho ukuthi lithini njengoba nawe sesikhulumile nawe and I'm sorry mfethu ukuthi usudlule ezintweni eziningi kanje ngenxa yomuntu wesifazane wakwazi ukuthi wondle kubo usho njalo wamnakekela wamvulela ibhizinisi emva kwaloko dadewabo business lami hey mfethu yani ngiyakuzwela kakhulu kulungile mfethu ahlala kanje ithimba lami lihamba lomlando umama limbeke la asichazele abantu ukuthi lento ayenzayo uyenzelani nanokuthi uyenziswa yena uready ukuthi umbone mfowethu njoba nimuzwa kumapholoba uready ukuthi abone umama
Anisha njengoba eza la ezokhuluma naye nami futhi ngiready because uyabona ukuthi ziningi izinto ubafa sedlule kuzona solile ukuthi ubemnakekela kahle kahle ubemondla wambuilda wamakhele business emva kwaloko wathi se right uAnisha wabe semshiya kanjalo so ubafuza la ngoba uzofuna izimpendulo zokuthi kodwa mntakwethu why now ubungangishiya ngani singakabi nalutho why ulinda ukuthi ngibe nezimali zaba khona izimali zathi mase iphelile wena mase wa decide ukuhamba uyeza ke manje uAnisha sizwe iside lakhe le story then mase siyakwazi ukuthi sibone ukuthi indaba yabo isengalungiseka yena ongayindawo Dadewethu sawubona Yebo njalo futhi. Ngiyaphila kunjani Ngiyaphila. Ngiyaphila siyajabula kakhulu nje ukuthi uhloniphe uze la uzokhuluma nathi uma sikushayela ukuthi hayi ngathi khona udaba olidinga wena la siyabonga kakhulu Yebo futhi. yebo nginesiqiniseko sokuthi noma kade uthukile mhlawumbe ukuthi ngabubiselwani ngobani kodwa masubona leli jongo leli ngiyacabanga ukuthi idea isikhona because umuntu omaziyo lo Yes ngiyamazi. uyamazi Yes. mhlawumbe kumazeni kwakho umazi kanjani ubaba Ubhuti besithandana naye. Yes besithandana naye. benithandana Yes. meme ngabuthi benithandana ayisafanele manje inkulumo yenu siqala Yes. because ubafo uveza ukuthi niyathandana nina nobabili then wena uveza ukuthi benithandana Ya into eyenza ukuthi ngithi besithandana naye bengithandana naye kodwa angisajoli naye mhlambe esayidini lakhe mina yena ngisajola naye mina ngisajola naye. Sisazandana nawo. ave mhlambe kudinga ukuthi aze azi phela umuntu ukuthi siyajola noma sisajola like noma uvele wamblutika wangamtshela ukuthi sibonele mfethu asiyeke lento esenzayo ayisasebenzi Angikaze ngize ngimtshele ukuthi sibonele bengicela siyeke lento kodwa nje ngavele ngahlehla kuyena ngenxa yezimo ezithile okay ezenzeka phakathi kwethu. mhlambe ngoba uyayiveza indaba yezimo ezithile ubafo ngikhulumile naye kakhulu ungakafiki yabo Yes. waveza izinto ezenzeka phakathi kwenu noba u2 Yes. waveza okubi waveza futhi nokuhle Yes. mhlambe wena yini le othi ikwenze wabona ukuthi angihlehle eduze kwalomuntu akekho right for mina Ubhuti ngizokuchazela nje kafishane usibonelo besithandana naye ku right sithandana sisuka nje dala phansi nayo yebo si right sesengingakabi nalutho si right sithandana ku right yonke into sibambisene kodwa la okubonakala khona usibonelo ube kwi car accident so waphunyelwa zimali yezo since emephunyelwa zimali ke kwabo kuqala kokushintsha kwakhe shuthi ngabona ukuthi kahle kahle iqiniso ukuthi imali yamshintsha umuntu ngabona lapho ukuthi uyangishintsha usibonelo ukushintsha kwakhe bese esedakwa ephuze spend imali ngendlela erafu and like ngiyacabanga ukuthi Yini engakwenza? into eyenza ukuthi mhlambe enze kanje spend imali ngalendlela ingoba mhlambe waphazamiseka emqondweni and mangibheka ke ne background yakubo ayikho right abazali bakhe abekho right so ngabona ukuthi hayani ngeso mina kwangiphoqa ukuthi angithi ukuhlehla kuyena so okay mhlambe ngendlela ayibeke ngayo sibonelo ngendlela ayibeka ngayo sibonelo yindaba uzewadecide ukuphuma ngoba usudla imali yakhe wakwenze nebusiness yilo kasitshela kona angaze ngidla imali yasibonelo wefuthi usibonelo mangakutshela kahle usibonelo mhlambe imali ezamphumela 900k years so mazimphumela lezo imali lezo usibonelo mina uyezwa ebenganginakile imali espend noma kanjani ihamba ko classic ihamba indawo eyidla imali uthothi kwesinye isikhathi bengitshela ukuthi ukephi ngirequest ngihambe ngekhona mathi ngiyafika ukungcolisa itafula kugcwele ifebe so ngikambuza ukuthi ngibuyele back emuva ngiyithulele yezo mina uyezwa into ebeyenza kumina bhuti yazi ebenza njani ebevele nginikeze labo 800 so 1.5 yamadama 1000 lezo mali ukuthi angibribe vela ngimathisi yezo ngithule ngimbuka kodwa zonke lezo zinto lezo because angikwazi ukuthi ngingamtshela ngingamfundisa mina ukuthi nana awusibone besenza kanje besingenzi kanje ngoba nakho esemali yayondla kini Wondle ekhaya ngo800 futhi ungizwela ngithi ngithe 800 ngo800 sakhe isaluni kini isaluni ngo800 ngo800 wondla kini ngifaka ama-tiles okay ngicela ukubuza ke sibonele angithweni ukuthi wangenzela isaluni sokwenzela isaluni wanginika malini esayisaluni saluni yes ngathi
hamba uyokwenza isalon Yes. nginikeza malini mengicabanga ngaye yayiko 15,000 shiya lezi Okay, webhuti ngizombuza umbuzo owodwa. Ngicela ukubuza masingayo print out ilukhuzane i-bank statement lo mali oyisho izovela. Hayi usiphele mina mfethu amabhenki lawa angifundile ngithi Ngizokwenzela ngismart mina ngizokwenzela. Ngikhona nje ngizokwenzela mina. Lo mali izovela lo mali. ukuthi ufundile. Futhi ngicombuze ngiyacangisa ngiyambuza. Ngiyakuzwa Yes, sis, ngikuzwa. izovela yini lo mali kuma bank statements. Yazi nongibona. Okay, mhlambe ningalo enixabana. Angikutshele mina sisi ngendlela Yes. ayibeke ngayo ubhuti. Yes. Uthi ubhuti ubukhona uyakuhlonipha futhi uyakuthanda ukuthi ube khona engenalutho. Yes. Waze waba nemali, Yes. wathi mengabe senemali Yes. kwayilapho kushintsha khona. And into eyenza ukuthi kushintshe Yes. ingoba wena udla imali yakhe Yes. wakwakhela ibhizinisi Yes. nathenga ngisho imoto. Futhi into engizokutshela yona kuyeza usibonele ebenganginiki imali njengoba ngitshela ebenginikeza imali lezi ezincane ezibhayizayo o 800 ama 1500 ngiyithatha lo mina ke ngumuntu wesifazane oyihustlers mina ngiyazama ngephanda mina impilo ngiyama ngiyayazi istory sami ngiyasazi yes lo mali encane bengiyithatha ngibeke then ngahamba ngase ngahamba ngo-order izinto zenzipho ngavula ibhizinisi ngaqasha abantu ngaqasha amantombazana awu 3 years bavula isaluni kuze kube manje ngoba ngibona ngimuhle ngihlowa nje yes ilomphanto wami lezi mali ebhasi akazange nikeze lutho lo imali wahamba uyispenda. Okay, uthi unembangela ekufeni kweyimoto yakhe nale enye cause uthi wathenga imoto eziwuthuba Yes. wazenza u-Uber. Yes. Emva kwaloko Ngiyazi lonto mina, nofakazi wahamba. engayazi. Kanti noyaziyo sisi? Hayi angazi lutho mntalo. Mntalo mina angazi Imoto lezi kaMoses. lama esos la akawathenga lona awuthule lenenye iyashayisa lene ayikho imoto engiyaziyo mina kalo angazi lutho izinto zakhe ebenza ngendlela yakhe. Kanjani? In fact lo mina ube umuntu engingamazi esenalezi imali. Okay sis, uthena Nala ekhanda ngathi akekho. 900k Yes, uphumile. yes. Wenzeni uthenga imoto eziwu2 kuphela? Uthenge nje Kufanele ngihlale wena. lezo imoto Wena, lezo wadla kuphela imali yami. ngathi ngithi ngiyazama ngathi ngiyazama ukumbonisa yezo wazama ukwakha ilukhuzani imxhaso ukuthi akwazi ukuthi arentiswe yezo kwayona lonto le igcinisi end up isimhlule because bengilibele ngimthethe yenza ubani no2 yenza ubani no2 no2 3 ethi hayi ngizokwenza ebedeka utshwalo yezo ngathi bengisuka ayikho into ayenzile yonke into imhlulile kwanami lo akaze sangisupporta ngalo. Okay sis, uveza ukuthi ubekbribe. Ebengibribe ngalezi mali ebhaza enze ukuthi ngingaboni yonke lento ayenza. Iloko engifuna ukukuthola. Ubekbribe queen mhlambe meke ukuthi ubukhuluma mhlambe izinto azenzayo mase mi u800. Ebengibribe ukuthi ngingaboni yonke lento ayenzayo ngalezi imali and enye into like ebebone ngathi angazi ukuthi uthole malini. Enze ngingayiboni yonke lonto le kade mina bengibamba. Isikhathi esingaka bungangishiya ingane njengoba manje. Bengisafuna le mali ongibribe ngayo ukuthi ngikwazi uzoveza la ukuthi asisakhandani. Awukazi kodwa ungale. Awunaqiniso vele wena. Uyazi wena. Ukuthi awunaqiniso wena. Anginaqiniso. Nginaliqiniso mina. Into zami kuphela. Iziphi into zakho? Into zami kuphela. Iziphi into zakho kwagoke zola ngeke ukwenze lokho. Okay. Amathazi wafakela malini. Okay. Acheckeni kuma-banks usongisendele malini. Lehlisa umoya ngifuna ukukhuluma nosisi. Wongisendele malini wena? Okay, Ujwayele kabi wena. Anish. Ujwayele kabi. Ubhuti bomthetho wena. ubhuti utheni bomthetho uyayazi into lento. Uyisiqhaza wena ufundile wena indaba yakho nje ayikho abantu bomthetho abantu bomthetho yazi ukuthi yini school ngandaba. Hayibo ufuna udusho manje. Kaduri butazi ukuthi ufundile. Hey, yabo bafethu. Kodwa usho ukuthi awufundile wena wazi lutho ngikutshele ngamabheki ohlaleleni nosikhotheni ongafundile njengoba usuthi mina ngathi ngangithanda ngangitsho awu kahle nangomuntu waphunywa imali nje ulayithile uright-ke mina ngigrind-ke manje nginesaluni yami nebhizinisi lami ke lithi mina njengamanje ekhaya ku-grind-ke manje olakhelwe uyena ubaba yakho ku-right wena nje indaba yakho ayikho ikusasa lakho lifile awunalutho iy'moto zakho azikho umqasho yakho ayikho lutho nginebhizinisi mina nginebhizinisi mina amantombazane engawaqasha futhi angenzela izipho kade buka inziphi bhizinisi lami nayitshela itshele nginemali uthi vele ongibhora ngaphansi ngakubhora wena uziphi
ungibhora ngaphansi. Wena ngabona ugeli abanye bapho geli ingabe badlile imali bapho geli ngibuza ogeli bapho imali yami ngizikini ngisayibona yiphi imali imali yami Okay mhlambe isaluni yakho sewunayo isaluni yakho wena yes yabona ke labantu bomthetho labo bashoyo ke ibona abazofike bebheka amaphepha ukuthi ahlahle ibhizinisi libhilonga ngifuna kubantu ukukhuluma nomuntu lo ngithole kahle le ndaba yesaloni because wena ungitshela ukuthi isaloni wena owenzela umama nangithi usho njalo ama-camera shooter la manje umama yamuzwa manje utheni yamuzwa usisi utheni manje usisi uthi isaloni wazakhela yena from scratch ngemali akaphiki ukuthi ngemali ade umbrabha ngayo uthi wena ukazi umnikeza imali cabanga lalela ke inzipho mina ngizenzela eflatini ngine-flat hayi i-container yabona awazi lutho ngempela uyinyoni angijwayeli kabi wena baba umama ukhulume nje into esimpulu wathi ngaqasha amantombazana awu 3 ayangisebenzela ngenza inzipho ngenza ama-elashes ngiyajwayele ngiya-installer business lami elisabela nami ngixosha ukuyezwa angisebenzele container mina angijwayeli kabi angisebenzele container ngakubonisa bhuti angisebenzele mina container okay nangethi angasibonisa usisi uthi angasibonisa indawo asebenzela sure nganibonisa mina yabo nganibonisa buka usisi container angiyazi container yazo wena nezisebenzi zakho isaluni yakhe okay kodwa yamuzwa usisi uza nofakazi kuyona yonke into eshoyo uthi flat singasikhombisa uthi futhi mekuwukuthi kanjani akuprintwe i-bank statement ikukhombisa ukuthi imali yakho ayidlile 15,000 London ama-tiles wafaka account emalini akwazi usiyengeuyangishefane khuluma into eqondile baba ukuze sizoqeda le nto once and for all uyavuma kwenziwe i-bank statement siyiprint sibone ukuthi imali ezekusisi ingakanani 15,000 imali zami ayidlile lo muntu awu kanjani azi imali 800 futhi nakhona engibamukela ucash 800 cash ama-1000 ufika usufika nayo uthi mi mama ngithi ngithathe nami ngiyithulela umlomo ngoba isitori sami ngiyasazi mina so lo muntu kulesikhathi ohlale naso ekubribe ikhadi belingahlali kwena ikhadi angilazi ikhadi lalo mina beliphathwa yiwo wonke zonke ifeba angilazi ikhadi lalo angilazi ikhadi lalo ngilale naye bafana msana kwalo 9k lona yingoba ukuba smart kwami ukuze ngiwazi wabamba wona akaze angitshele lutho udlalile ngalo wow kanjani angaze ngidlale uwena odlale ngami in fact uwena odlale ngami uwena odlale ngami futhi ke lalela-ke ngoba usungithathile wangiletha la kuma-camera kubuka abantu lalela ngeke ngithanda okusho khona usidomi ngeke ngithanda nesidomi esinjengawe mina ngizokubhasela ngeke ngithanda okusala ngibhenefithile ngirathi nginengqondo ngizomthola umjitho ogrand ofuna intombazana eyihasla njenganami ngirathi mina nginesaluni yami nginamantombazana angisebenzelayo nginamantombazana ziphi imali ziphi imoto mhlambe yazo lo apha ama-etios apha ama-uber apha ama-uber kwangona imali apha ama-uber bahlafunani abazali bakho bahlafunani yingoba abazali bakho nababekho right ucabangani awunayo imali wena uhlama wena uhlama baba uhlama okay so okay baba kade ufika la ubuthi uzolungisa umama usamfuna back njoba senikhiphelana amagama nje usamfuna back noma so right hayi bafuna umfuni nama ngifuni hamba nalo jino obhedana ngifuna into zami iziphi into zakho ziphi simple lento mfethu iziphi into zakho uyosikhombisa isaluna iflat asebenzela kulona wena uyosikhombisa i-800 labo obungibreba ngabakhokhela inquza yami ngitshela labo 800 makuthi abafuni ngekubanuka ubudla inquza yami nganguzani lento uyi ola lonke
ala lo ngubuyidla futhi Lengekho. Hawu. Ngikudla manje ngifuna futhi yaze ngiyofuna umuntu. Bengathi umupheki wami bengathi uphefumulo ogcina uthi awu wena Bengifuna. Hawe mawusungidla ngaka. Awu phela Ufunani usungidla ngaka. Awungancengele isikhaphini sawo. Hawu kahle isikhaftini. Ayikho into ayikhuluma. Cabanga still akhona oncenga isikhaftini sami imizamo yami ngendlela esidomo ngayo imizamo yami. Imizamo ungakabi namali uhlamba. Phela nawe sithanda 6 months. 6 months. Mhlambe wonke kona ungiselela amakhama longiqambela amanga wena uzongiqambela amanga la webhuti yabo lo ayikho into engilethele yona la before ngiphunyelwe imali ayike lona mfethu uyezwa ukuba kwakhe kwi-car accident kwamphambanisa nala ngoba une-skies la kwamphambanisa akekho right because yonke lento ayikhulumayo ayikho njengoba ngikutshela i-facts uyezwa in such a way yokuthi singaya ngisho ebhenki sihambe siyofuna amalukhuzana ama-bank details sobuke lo 15,000 into engiyizelela i-homework yakhe akayenzi lahamba kwenza homework yakhe lo Bafu, thina kushuthi manje sikusize mfethu siconfirme zonke lezi zinto ezishoyo siconfirme lezi ezisho usisi sibuye size kumbukeli simtshele ukuthi u1 no2 no3 ukhona bank details then okunye kukanje because nami uyangiconfuse manje ukhuluma izinto eziningi ngesikhathi esisodwa yabo ngemali yami ngiyakutshela mina bafunga eplace uyena ngithi useshintshile ezinye izinto ukuthi kulungile angithi manje ukukhuluma izinto eziningi asithola ama-facts then mase sitholile ama-facts mase-ke sibuya siza kumbukela nento ekhona ngizinza ibhizinisi my fault jwayeli kabo nahlama wena hayi kodwa phela noma abehlama ukudlile kusho wena uthi ukudle kakhulu vele ungidlile kodwa akusho futhi ukuthi omunye umjitha ngeke ajabule befika ngeke ngajabule umjitha ungidlile vele kakhulu bengaqanje ukudla yena vele angithola kakhulu yini lo engikubuzayo ukudle kakhulu bedlana phela besithandana ngi-enjoya nami kanja wena mfethu wena mfethu mina ngisho uqinqa wakwemoto ngangazi manje ngangazi kanjani bakutshela abantu bakuthi ngizophunyelwa imali abangitshelanga kwa nami ngiyangifuni okay kwi-car accident ungene ngithandana nawe uyabona ukuthi isito sakho asikho bengithandana nawe sibonele ngilalela wena ngikhuluma nawe la uthe wena uhlale no-Amnesia ku-right waba sengozini yemoto waba khona for wena kunosholo wena ngomlomo wakho mengabe sekhona wakunakekela kwaphuma iy'mali zakho waba right yabo mase sifikile la sokhuluma manje indaba zo6 months sekuyimina manje okhuluma into engeke angisile manje wena ngisimela angisilenda sakho la ungenamali uhlamba angisilenda sakho la nginapa sengubani manje anginapa mina ngasebenzi wena unganamali uhlama ngikubekezelele nganginapa ngisilephe fanele ngimele phela sengi-right sengiphumelele ungangitsheli ngalabo 800 sakho bakho bunginikeza bona 800 oshintshi iledi intshontsha ngitshontsha kephi uyintshontsha ekhadeni ubufakazi bakhona kulungile bafethu sicela ukuthola ama-facts ale ndaba because ngeke iziphele ubafu yabo ukuthi sekhuluma izinto eziningi nizwile nina sikhuluma sizoba u2 ukuthi into ayisho mase kufika usisa isafana so let's get all the details sibone ukuthi kuhamba kanjani sibuye sikutshele mhlambe noma sikubuyisele upart 2 wayo mawukuthi ubafu usazovuma ukushutha mase kuvela amaqiniso yabo awunankinga mfowethu hayi dadewethu okwamanje ngizothi asiyibambe la but ayiphelile indaba yenu ayiphelile hamba kwenza homework yakho angijwayeli baba angijwayeli kabi kusakhahla hlala pha sithingeke jwayela kabi uzofuna ungiphini mfethu relax mfethu relax yes relax umuntu wesifazane imiyeke njengoba ngisho thina sothola ama-facts mase sithola ama-facts uyalazi udaba mfethu sizokwenzela i-justice mengabe kumele uma futhi sibona ukuthi nawe udlala ngathi soyiyeka ilale yabo kodwa ongakwenza njengamanje wena mbukeli ukusubscribe ulike uphinde futhi ushare i-channel yakhe ebizwa ngokuthi Umjolo Show ungakhohlwa-ke mhlampe nawe usazoba nezimali zakhe ezithi wena mfethu imbheke umuntu wesifazane omenzela izinto imbheke umuntu wesifazane ofuna ukwakha naye imbheke umuntu wesifazane obona i-future naye ungavele mfethu uthathe nawe umuntu wesifazane imbheke umuntu wesilisa angathi uma bekuphethe kahle ngogwayi mase ingqondo iyahamba akathi ekuphethe kahle ngogwayi
ubheke nama-intentions wakho ukuthi kahle kahle ubhekeni. Uma ukuthi unenkinga ezithinta umjolo@gmail.com, ungidinga kwi-event yakhe as u-MC, as u-DJ, noma ufuna ngikupromothele something, dlala matifane@gmail.com. Amakhamera aqashisayo noma ngabe kephi, umjolo@gmail.com. Siyabonga kakhulu ukubukela kwakho, asihlangane futhi ku-episode elandelayo. Gama lami ngingudlala Matifane and I am the next biggest thing in South. Siyabonga.